70s, 80s. Tagal. Tapos ang issue sa yebo noma sesiku-21st century lapho ama-2000 ama-21st century enza kahle kakhulu kodwa ama-70s kulukhathi akabe sojabula okanye sibamtshengisa ukubaluleka kwabo sikhombisa ukuthi uyakhoka emthandeni hhayi bakhona abantu ayibagxeka bakhona abantu abayihambisani nabo noma singabeka njengopolisa kodwa kubonakala ukuthi babalulekile kakhulu ngoba siyakhuluma ukuthi interview abantu abayiveza yangaphelele so ke sabona abantu indlela uyeza mafethu uyeza mafethu uthandeni uyeza uthandeni mafethu uyeza uthandeni uyeza ama-80s sibona siqeshela njengoba nambasha ngisebenzela akhuleka ukushuthana nama-SFA kwasala kancane ukushuthana nama-SFA yabona lapho kuya-backdrop ukushuthana lapho alright 70s or 80s sengisho wena so kanti bamba ukuthandeni personal kodwa kakela ma-event iyasibonakala benza hostels 70s or 80s kalo 80s sikwazi ukuthi bamkhandeni ukuthi untanga yami mashallah TV Thank you.